Yabo eThekwini mawutshela ukuthi uzobanjwa inkunzi iphara egqoka izinto ezingcolile khohlwa uzobanjwa laba abaclean nalaba abagqoka ukhekhe nibhoboza nabashisa amnyama yibo ke laba bazokubamba nogogo sebese mesogogo ke manje boku December ukuthi basibambe inkunzi izolo bengiseThekwini uyezwa ngiseThekwini ngihambe nobani nobaba wami sihambile siyocrossa masiyocrossa kuqhamuka intombazane iyele endaweni zayo naye kukhona usalikwazi hleli phansi ugogo omdala ngoba uNkulunkulu wami yo somandla sonini ubabone baba bonke one by one ubabone uqhamuka ugogo behlelele phansi uyezwa futhi ngiyambona uNkulunkulu ngoba lokho loya ubezosithuma mina ukube mina ubaba kangishiya ngane cross la eduze kwami qhamuka intombazane ugogo ambizi lento ngimile ngiyayibuka yonke iyenzeka yes ugogo ambize mntana munjani hayibo eze nangempela ugela ngiyaphila gogo njani ugogo uyayikhohlelisa loyo uyakhohlela ugogo ngani noma bekhohlela ngempela noma uyikhohlelisa kodwa beyikhohlelisa ngoba phela lento yakhe igcina ibukhosha egcineni sharp abingelela yamntana munjani athi ngiyaphila acela ungisiza kusho ugogo lo athi cela ungisiza esokule ngane le athi ingane phela ingane mhlawumbe ingangathi indadlana nayo phela ifakele nje isikhwama sayo la nejini neskipa namateku iyela khona ngiyazi biyapi esicela ungisiza hayi athi untombazane lo awusizwa ngani gogo athi hayi phezulu kukhona umama ophethe imali yami yempesheni uthe impesheni noma stockfell phakathi stockfell noma impesheni kodwa imali nje lethwa ngoDisemba wathi khona umama ophethe imali yami ngicela ukuthi ungene kuyena uyongilandela leyo mali leyo angizwa kahle kodwa ngiyezwa kodwa angizwa kahle phela angikho eduze kwabo kodwa ngiyezwa yona inkulumo ngiyayizwa mina ngiyizana ngeindaba ngiyayithanda indaba ngizokhonza ngixoxela kahle la ngizomxwayisa yayingilalele athi untombazane ukephi ugogo athi uphezulu yes athi uphezulu manje mntanami amathambo angeke ngisakwazi ukunyuka amathambo mntanami nje namadolo sengaphatha namadolo angeke ngikwazi ukunyuka imali yami engaka nkosi yami ngiyoyifike loba yes athi untombazane lo ayikhuleka gogo ngizoyo ukulandela mina ugqokeni ugogo athi asimfonele bamfonela ngempela lo muntu lo phethe imali yagogo engekho imali yagogo engekho bamfonele babemfonela asho ngempela lo mama lo ngathi umama omdala naye ngendlela akhuluma ngayo ngoba phela shisa akakwazi ukwehla ngoba naye imdala bafoneke hayi ngigqoka ukuthi nokuthi hayi ugogo atshela ugende ukuthi hayi lo muntu ohlangana naye ugqoka ukuthi nokuthi yayibona into lethi yathembisa yayibo sharp masathi ugogo kulento athi lento bani hayi ngizokulandela gogo imali yakho yes mase silokho gogo lona hawo mntanami kodwa nkosi yami ngizokuthemba kanjani imali yami engaka ngizokuthemba kanjani mntanami ukuthi uzohamba ngempela uyongilindela leyo mali leyo kusho lokho gogo lo athi untombazane nkosi yami ngomoya womusa wentombazane ngaze ugcinelephi ngomusa wentombazane ithi hayi gogo ngoba nkosi yami uthi imali yakho le eningi beka stockfell singakhumbula ethi ngoba gogo uthi le mali le imali stockfell okade wawuqalile ukuyidlala ngizoyike ukulandela bamba nasi isikhwama sami isikhwama selentombazane for sine mali sine phone sinani ngotani bigqola ijini phela kuma kujini bekubonala la ngemuva ukuthi akho lutho uthi yonke into yentombazane ibise sikhwameni sentombazane intombazane isikhipha isikhwama isinike ugogo kuhanjiwe inyuka intombazane ithema isithe intombazane wabeqhamuka imoto angiyani nothi lonto le iqhamuke phiphi nabafana abawu2 phambili babegqoka ikipa ezimhlophe abafana bebehamba ngepholo wathi uKristu yabeqhamuka imoto ima ugogo bamthatha bamfaka emotweni lesikhoma sentombazane yahamba imoto mina angisakwazi ukuthi intombazane nayi imoto ihamba ugogo nginami ngisarandwe icrossa la ubaba ngishiye nayo yahamba intombazane mayibuya isifuna ugogo ukho gogo bula gogo ukho gogo ngikushiye la gogo ukho gogo uhambile le mali nefoni intombazane isibhizi manje yakhala isingana ngaphathi kwesine isitolo silapha isibiza ama security iyakhala intombazane ayisena mali uyabona moseThekwini uyitshela ukuthi uzobuso usonini nanini usomandla hamba usiza abantu uzophela ngikutshele izalikwazi yilaba abaclean ubonje ngisho abantu abaclean ke manje yilaba abaclean
ilaba abakhikhe nebhoboza laba abagqoma abakhikhe nebhoboza abolile laba awubonayo ukuthi khikhe nebhoboza yekunukayo le bazokubamba inkunzi bazokubamba ukuthi nalabo esalamuzi nalabo abafufuzela izinto phansi abathi ungeqila mntanami kunomuthi umuthi okunuka umuthi ulinde mina awusebenze ulinde ukuthi uzosebenza ngoba sekweqe mina eqimpela iwe waqothi ngegama lika Jesu ubusona ngale singaphela phela eThekwini awusingaphela abafethu yele ntande yamfethu ibisingazi sohamba ngani imali yayo ithi isesikhwameni ifone isesikhwameni yini ibiza mokusiza ugogo kodwa gogo shame le vude lo wayibona one day yabo gogo mawukuthi ubufuna imali mfethu gogo ayifunwa kanje ke nyembezi zomuntu ayifunwa kanjena ha ayi shame nikhona shame zakwazi